uyeke ngakuphubuza ubiki wami lona engawuni wabasemzini ushuqula abantu namaphinifa nje imvu yami le uyoza aphumele obala tsheniza uthi uyangesaba ngeke ngimiyeke bafana bathi ngiyekeni bafana mina ngizobala amagabelo nje ukuthi isihlangu sawo lensizwa yena uyogcina ukuphendula ngenhlamba lapha ku Facebook ngimshaya ngomsizwa yena uphendula ngenhlamba kanti ubani nina phakathi kwethu ngisho ngathiwa kube nokhetho lokwazo lonke ngiyafunga baba ngingamehlula ngamani qanda ho yini yona le wozizwa yodwa kwabo sikuze ngomunesweni asidlali phela awuyethi inkandla amahlathi amnyama madoda